Mina yazi ngaqala ngikwenza i-podcast 2005 ngineshow ukuthi sizomdlalosa akasekho afro ngineshow ukuthi mhlawumbe udlala mshunqisi akasekho afro there's another problem eRadweni go first verse second first verse lo sanibonani ngakasho lo ukuthi nesanibonani so iyabangwa kwayona leyo nto. Sanibonani, welcome to On Point with Sandy Nene. I'm with myself and my co-host uSihle Chiliza. Sihleli neqhawe ke la. Iqhawe nje lenze umsebenzi omuhle kakhulu. Simbonile ukhulile nje kwi-broadcasting industry kanti besimazi nje comedian nane actor futhi usena ne podcast yakhe besimbona ukakasi besimuzwa lapha ukakasi FM usiyambona headline ama comedy show wenza nje okuningi and we are very excited to be here. Sizizwa kanjani? Lalela ngiyajabula mina phela kahle ilegend futhi le nami ngikhule vele ngiyibuka kahle kahle andbuka njengamanje mina ngihlele ujwayele ukwenza lento le kubantu yamhlanje ngempahla zakho usafuna ubalo sengilegend legendary you are a legend, you are an icon to some people actually ade ngixoxela uMa ima ade ngixoxela uMa wakwathi ngilegend nathi legend kade ngixoxela ngithi mnene hayi ma ngiyo-interview fly uthi hayibo uyazi uthena umabizo wakhe ithi mnene ngiyazi usandile uthena hawu konje na usunempunga nayoveza impunga nabo ngathi mangizogqoka ikepisi nayo impunga ikhona senginempunga nami yabona ukuthi ngazoma wakhe sengisemdala ukuthi kahle nje uyawukhuluma la ngempunga manje nawe nginempunga nje manje adukale ukuthi kumele uthenga isigqoko wakho yabo manje siyajamba manje yasetha ngigcine ngagundanga yabona uthi manje ngithi ngiyabheka ikhathi ngizoba le sanibonani njani niyaphila animeni nina nenze kanjani uthi ngize kwi-podcast yini because bethi kade ngizama ama interview lezi hlama ziyangiqopha hayi abafuni ngoba ngiyazi ukuthi mengiza ngizokhuluma mhlawumbe ngabantu abasazobabiza ngazi nina nenze kanjani. Thina kahle we believe in you and we believe in what you've been doing and you've built sibe sithande besibona kwi-Basement Podcast how opinionated you are nanokuthi ke futhi okay I guess okay okay ubona kanjani ngeke ivoice le igqokile kancane awema ngadala ngike that's nice yeah I've been looking about abagay isikhathi eside ngiyanginankinga nawo that's why I can just recognize low straight but he can tap into uyabonakala umuntu yabo umuntu umuntu bevalekile athi ayiphongnani bethi aqhubeka umane awasabe bethi kuthi nama-gay jokes abaningi and abantu abaningi bengezela ama-jokes bayawa-enjoya. Ngakubaleka Leon's Lounge sekwabhukhe Leon's Lounge and I was there because I was doing social media khona ngabaleka ngaya kude kabi ngoba ngithi nje ngiyafisa ukuthi ungayenza ijoke ngami because ayikho into erong ngabantu abagay yes bonke umuntu unala studio cameraman mixer what sakusaba nami kangaba gay no indaba akekho umfana ongakaze abe gay South Africa yonke actually mhlawumbe iAfrica yonke you know uyazi yakhumbula umusageza ugeza musithatha ipipi lakho lifaka la umincuthi akekho ngayenzanga and then futhi ama-gay amaningi mayesakhula shothi efuna ukuthi afihle efuna ukugqoka into engeke ukuthi ubonakale la ibinga vele noma manje lento kuyifaka nje yabona ngabe ngabajabula so guys ngiyabonga phela futhi kuba la ipopile I think we have tried somehow kuba nale so and somehow silokho singayenza yabona
But I'm looking forward, guys. Ngiyabona into enihamba ngempela. Yazi abantu ngazi bayakusaba ukuba khona kwakho interviews mhlawumbe kanjani. Angazi mhlawumbe lento aduyisho ukuthi opinionated. Kunzima phela uku-interview umuntu kanjani because manje vele kuzele nebhomu. Useya off script. Ingakho ke thina namhlanje not necessarily manje ke sekumele sambe by the book. We have to have a conversation by the book. And just to answer the question ukuthi bayangisaba. Mina I feel like the most of my podcasters are KZN bamagwana. Yabo othi ngitshele nje kahle. Yabo i-podcast right now this age in time 2036 going forward. Yabona umuntu osazoba ne-podcast ecareful ngekayindawo. Yabo umuntu ozoba ne-podcast mindful angeke sikhulume ngokuthi awuyindawo uzobona nawo ngama-views. Right now abantu abanendaba ne-setup. Abanendaba nokuthi nishuthelaphi. Abantu bafuna i-content. Yabo bafuna into yabo raw. Something esikhulu nje mfethu umuntu obona ukuthi akhulula nomfethu ke la. Yabo manje la kade njengoba nginokho bafethu ngicela ama-interview this yabo. Apparently I lost my basement podcast bayihekile yabo so ngivuke ngenye ke manje Durban online podcast so kule Durban online podcast for sec man angincenge umuntu if futhi ubona ukuthi awudinga ukuyibuka you can scroll and check opopile beyipopela nabo yabo to anything ayisho mfethu ake sizameni ukuba nama collaborations because ama podcasters afana nama-artists like so whether you are a musician or a DJ collaborate like Tegwini ngizoyiphantela ngize yabo ngiyakutshela ukuthi mina ayiwoza senze ukuthi yabo kulento engikuyona manje mina I can grow your channel into a maximum level nama I can grow my channel ngawo so manje la bazi ukuthi akazi noma nake nayithola leyo inkinga ukuthi umuntu like njengamanje njengoba nipopile let's say sifuna usomizi ezela ngeke azeze uzoqala check ukuthi ipopile yakabiza abantu kanjani laba bafuna how many views laba bafuna ukupopa ngami kanti uzopopa kanjani ngingapopi ngawo awukazi bathola abantu abafuna ukuthi yena mhlambe ubakhokhele approach bakhona nani nizongikhokhela nje uma ngiphuma kade ngicela umphathi aphathe ukuthi bakhulu yabo I understand let me break it down like this one manje yabona uMark G I look forward to that guy and I don't want to say he's a mentor. He just came up with this thing. Mina yazi ngaqala ngikwenza i-podcast 2005 okay ngangazi but ukuthi podcast mina ngavele nje ngahlangana nomunye umfowethu ngangibuka i-DVD okay yomshado ngiyibuka le DVD ngithi kube labantu ade beshada nje lapha yabo shothi khona umshado engangophethe back then and then umfethu omesethi kumina hayi awuzobuka umshado bese ngiyayibona nami la athi wow bayenze kanjani bangikhiphela i-DVD ngayibona yilo ma TV kwakusabhena ama DVD shela ngalezo khaya ngase ngithi mina ngacela umfana necamera lawa kudala yabona sawa ngishutha nje ngasho umbhedo nje enye into engangishutha sayiqiviza lento yaba yama DVD sayidayisa u5 yavele yakhwanje gadumani eroundini abantu bengidlala emnandi ngayo bacathi ngik-TV so ababusudala usukubuza ngathi mina ino select nama yonke into yazi nge-DVD yabo leyanto leyana ngathi mengiyenza ngabona ukuthi okay yazi nothi ngishutha amafilimu ngase ngenza into ecishe ifane ne-podcast kodwa ngangingena yabo ngifike ngithi mina ngikhulume nalo ngiphinde ngishuthe ngiyiphendula yabo bese sihlanganisa kube ngathi enye character yayibo ukuthi 2005 2005 wow ngaleso sikhathi futhi technology ayengakabi as advanced so nje kade ngangizama le yabo but abantu into engicabangayo
njengamanje bese sikule level yabo bengisakhuluma ngoMark G. uMark G is doing something very big. Wonders. Engicabanga ukuthi nathi siyitheko we can do it. Actually singayenza noma singeke size sihlangane phela. Yeah. Yabo uthola ukuthi manje senzo lokho nilandelana no Fly yabo. Yeah. But mina bengifisa ukuthi ngelinye ilanga sihlanganisa ama-episode noma i-episode yothothi siya debate noma siyavumelana noma there is a topic engicathi ukuthi singayishare so Wacabanga la eThekwini yini kahle sishayo esipreventa from ukuthi senze leyo nto. Is it because sisaba lento ukuthi uzongovershine lo noma mhlawumbe yini? yabona lento overshining nje Jesus is overshine. Yabona lento overshining iyasishaya kakhulu lezo. One itheku lincane yabo. Itheku ngendlela elincane ngayo wonke umuntu ufuna ukuzenzela yena pope yena. Yeah. So manje mina mengizozala kuyipopile ngine i-podcast yabo kuba naleyo nto ukuthi ayingayi lezi ntwana ngenzeka le episode ibe blind bese blind bese abantu bazothanda bona. I'm sure. Yabo othi ngitshele kahle yabo ama subscribers abantu abasubscribe noma yini abafuna ukuyibuka. Yeah. Hayi ukuthi manje umuntu umesubscribe kuyipopile Shooting. ngeke subscribe ke manje ku Basement Podcast. Yabona nje ibutton lethi subscribe limahhala. Yabo ungasubscribe ama-channel asabo million ulokhu uthi nje subscribe. Manje abantu abaningi abafundisisekile wena mfethu ngendaba ze-subscription number 1 ukuthi i-subscribe ichaza ukuthi hayi une-access nawe yokuthi ubuke la muthanda Uzothola nama-updates makuphuma muthanda yabo leyo ungasubscribe ishare kanjalo yabo but ngelinye ilanga uzothanda ukubona ukuthi benzani labantu manje abantu babalekela leya subscription yabo fana nalaba baculi labo hlezi babuza ukuthi ngibabuza ukuthi yini nisakhona eAfro yabo hayi ayisekhona eAfro kusho umuntu edakwa kade bamqoshe eAfro noma akaza even asayini yabo so manje isidina lento ukuthi la eThekwini sisaba nokusho umuntu ngomuntu owake wasihlukumeza. Yeah. Oh, you can't say yabo Noma usungekho empilweni yakhe lo muntu. so yabo manje sinale nto ukuthi asifuna uku-outshine sinalento yokuthi asifuni ukuveza amaqiniso asifuni futhi ukukhuluma ngosibani hey itheku lincane uzosukuba uprotect umbhedo ungaprotect ipedophilia uprotect umuntu oshaya abantu besifazane ulokhu uvika wena sabani yena uyahambela nje. Ngizothanda ukuthi ngivumelane nawe lapho when it comes to abantu abasabayo ukuthi bakhulume yabo nje la kwi-podcast khona abanye sebewafika nje uthola umuntu uyasaba ukuthi akhuluma asho ukuthi yena Superman sewangenza ukuthi nami ke khona abantu aseke bangenza izinto ezithize but ngiyasaba ngiyasho ukuthi ngeke athi ngilinde mhlawumbe ngicene ngithi nami ngize ngiyingconywana ngoba phela uyazi ukuthi angithi ngoba itheke indlela elincane ngayo khona abantu uthola ukuthi uyala nangu khona uyala nangu udonsa uyala nangu udonsa mhlawumbe uyena owenzele event manje usuka inkinga yabo leyo nto mina ngiyazi utira kancane yabo akunandaba futhi naleyo ubani utira ubani DJ hayi but akancane the problem is ama-artist wonke ngiwa-interviewile ngisane Basement Podcast sure akekho umuntu ongakazi asebenze naye so uma senza i-sequence yama-questions iyafika le question ukuthi wakwasebenza nobani bese sifanele athi no DJ Tira. The follow-up question is bekunjani hayi mina pho usakhona noma usekho hayibo manje mina ngiyambona ukuthi akasekho ngoba indaba yase-Afrika imnandi kabi ngoba iphathi munakele yandaba yiphathi ayikho indaba yayo yabo because base sibabali manje inqwaba yabantu abenza ngathi basase-Afrika kodwa bekho e-Afrika yabo nje mina ngineshow ukuthi usizomdlalo akasekho e-Afrika ngineshow ukuthi mhlawumbe udlala mshunqisi akasekho e-Afro even not beast akasekho e-Afro but abakaze basho mawushilo I think mhlawumbe futhi kubanana lokho ngoba I remember ukuthi ubani uTipsy wawasho ukuthi uyaphuma mbafuthi wathulakala ngaye yabona nje uTipsy mina ngeke uTipsy ngeke ngam interview wathi usase Afro kodwa ngiyabona ukuthi akasekho Afro
but asisho ukuthi i-afro ibenzini ukuthi bona bafuna ukusitshela ukuthi baphumelani noma sekwenza nomakhambi basabokusho babona ukuthi sangaba khona elinye ithuba lokuthi ngiphinde yalisekho ithuba umusic nje bethu une-period yawo nje noParas naye uyahamba nje yabo abantu bazokuhlafuna musanawo ushukela njengoChephis once ushukela waphela kuChephis thifela lapha phansi and move on to the next person noma ngase sibale nje singakubalela ukuthi Sindo uTipsy Qobe Twins ayisekho naye afro kodwa ayihambi isho public leyo nto ngiyithole kwenye podcast yesenye stage yabo bane podcast eyayiqalwe yimina kuleso stage yabo ngifuna ukwenza lama interview kanjalo bangiqabela ukuthi ngikwenze bangenzisa into eseceleni so that ngizoba frustrated khona izothi bebengiqosha kube because of this so ngithembe ngithi hawusebenza lento le and leya presenter yabo kuleya podcast ibuze eMaqwabe Twins ukuthi asekhona yini afro bathi umalume hayi siyahlangana mesibiza siza kodwa bashongo But ubona mhlawumbe sometimes kunale fear yokuthi uyena umuntu wasizwe sikhuphule career yethu wena wathi lokhu incenga lento no ngiyabuza kazi phela wasiza yini phone ngabusambonga mesenisizile uthi sesiyabonga usizile sesiyahamba niyanyenyela indaba nimshiya yedwa malume yedwa lokho nimshiya kodwa lokho nemphakathini nenze ngathi nisandawone nomalume mtsheleni malume uthi hayi malume ayifethu sesibonga ngo1 2 3 siyahamba khona nje interview na ngithanda kuyibona kwenye podcast uSamukelo Shezi ayithi besihamba noTira naye seshoot so bambuza yabo ngivete ngabona ukuthi ayishoot akusekho kuhle ngoba bambuza ukuthi ubaba uTira ubaba wakho uthi hayi kusiyena kanje asana iconfidence le ayinayo before bayikhuluma ngoTira aboSamukelo abantu be content yabo it's just that abo by abuse leyanto leyana there must be a way leyanisha abangayisebenzisa ngayo ukuthi baphile but I feel like by abuse yabo like uSamukelo came in wazenza ingane kaTira nabo was and then uTira naye kwangathiwa ithenge iphathi yabo asihamba naye yabo wabuya bona ukuthi no this is not my type of content yabo leon and then osemshiya yedwa kanjalo yabo but basuke benza kwa obvious ukuthi lento yama relationship kula ma content into ayisenayo yebo abayisenayo leyanto yabo aseqaba manga seqeka kakhulu entekhengisakatshulwana lapha cabanga soqabula umbali I mean like all right kodwa by the way abamqabuli Mutara Kid naye akamqabuli hayi isikhathara Kid akakaza amqabuli uTara Kid I feel like uTara Kid jump into ipendwe khona kaMbali because uMbali is got like a huge following and abantu bayamthanda lapha ku TikTok and ngeke umenze fakho yabo masuthi uyamhlasela manje baphendula wena yabo fana owena nami owena ngangamhlasela abantu bajikela mina engase ngahlahla kancane yabo ngabathi okay yazi la iyabheda uma uzohlasela umuntu one following evele noma isihlama nje noma ebheda noma ngabe kuthiwa ugreen kangala awukwazi ukuthi so uTara Kid ufuna ukupromote music wakhe yabo because he's an artist but uTara Kid into ayi mistake ngayo usehlele kakhulu manje nombhala so sekusithandwa sami leyaculo la sefaya manje phela simboneke kuma concert yabona kuma event ehamba nesithandwa sakhe siyajambisa I think sebeyajola mina I think sebeyajola yabo nje the last time bela eThekwini so kakumele uthi yena ngiba interview ukushuthi baba busy bayahambala emakhaya I think sebehlangana I think sebeyajola nje angeke leyanto leyana mina angisho ukuthi abangajoli uTara Kid yabo naye mumbheke istyle sakhe yabo is an artist zohamba nje amshiya noma ngabe kuthiwa bayajola because even uSamukelo naye uyithola into ade ifuna yabo
inamba zanyuka bezisha nga-PR bezisha nge-PR Hayi noThara Kid nje. na uThara Kid Wena less than 20K. yabo manje sahleze live umbali umchazelile ukuthi kwenziwa kanjani. uThara Kid is my boy uyazi ngiyamtshela Shout out to you ntwana yaseNkwali. namanje noma ethola lento ayitholayo uzobona ukuthi irazo fusek fanele aphaphame phela Yeah. yabo akwazi ukuthi naye okay sengiphethe umbali okay ke manje ke new music angithola ama bookings ayimanje njalo isekishini uyadansa uyahe kahle umqabuli nalombali wakho Manje ushutha ngaqophozanga. Khona ivideo ya trend uthi rebuza uthena useqophozile. Bebuza kusho bebuza yena. usamukela Bebuza ukuthi seqophozile yini. yabo nje umfana grand when it comes to content uyayino speaker but uspikiri ngendlela iyona but nayo nalethi manje i-stretching too much yabo yabo bisamnandi sathuse samfuna awumanje ayiphet ayiyatshela talente awukahle speaking I do something else yabo enye into efase ikhulume ngayo ukuthi and sometimes you are given a shot ku social media nge-initiatives yabo ukuthi uyenze yabo and then uthola igap livuleke iwindow but ungabisakhulu yabo you get too comfortable. abanye njengoba bengena kanje especially ku TikTok ngoba ubona ngathi ukwenza izinto mawala yila ufanele uthole khona ukuthi okay i-podcaster noma ngiya-actor noma ngiyacula something because vele usuyitholile i-platform ezoku-elevate yabo yabona nje umbeje it must be apha acula umbeje ngenkani yayibona lento ayenza nalo maswidi babo i-grand kodwa kufanele akhiphe i-album noma yini ehlangene nomculo yiyo engishoyo ngamkhumbula uKing Cash uCash way something ngishaya Cash efinyila ngazi ngigqobe ngikusuzela ka10 wow ngamfonela ngathi hayi yabo manje usungacula wanginyanya kusukela lapho yabo manje yini ngizwa ngathi ukhuluma ngami wena ukuthi ngithi yebo makuvulekele phansi so right do something nabona ingqwele ayifethile inswempu la content alo yamfana lo ngathi uyi-security ha lo amjeje ufika udayisela abantu ukuthi kumnandi ukuhlala emjondolo ubuyi-security we had that sasaba ne-conversation but uke wathi bese ngene emusicini ngathi hayi ungene endaweni e-wrong yabo I'm not saying akufanele ayenze leyana but ngitheme ngibuka ingqwele nalo music azama ukushaya hayi akhamselana angikwazi noma uba umaskandi uyini lami angiyazi afropop bekufanele angene kumaskandi hayi ku-afropop uyazi ba ufundile nena ngoba uyingqwele ahlale emngqweleni ingqwele zikuphi zikumaskandi kumabhinci ngabona ukuthi eyambanga athi hayi nangomunye webhayizayo mame so into esho ukuthi kahle abantu abaningi abashaya i-content ba-stuck kule ndlela abaqala ngayo abasakwazi ukuphuma yabo nje Owen Zitha lamjida mfethu noma ungathini ufana njengomuntu othanda i-Kaizer Chiefs noma i-Pirates idliwe ka10 afake ijezi ngakusasa ngendlela ayithanda ngayo ifake kunabantu no ufaka ama-fake lawa angempela lawa okugcina yabo but usekwazile ukumotivate abantu ukuthi bamfollowe ukuthi ukufaka i-fake it's normal so mase uthi yamhlasela manje uthi hey Owen ufaka i-fake lezi ihlamba zakhe lezi ayuka zithi hey kwasijwayele kabi Owen wethu ngendlela i-content yakhe si strong ngakhona kodwa into ayenzayo ukugqoka ama-fake ubuza uthi uphohlanganapi wena yabo ngoba uyena uyimuthi kufanele enzeni-ke sekufanele-ke asuke from ukufakeni lama-fake athole ama-brand azowafaka-ke manje-ke esenza ngawo imali yayibona leyo njengoba nje mntaka-anti akabe umntaka-anti-ke manje-ke ngama-brand yabo ahlukene ashaya imali ngoba yabo into kanjani ihambe emisiya saturate emisiyama uma ungafuni ukubrancha out into izinto ezokwenza ukuthi abantu babone nawe ukuthi uyagrow. What about the people that get
overly inspired. Yabo lawo bantu labo thotheni ngincanywe uFly. So manje ngiyabona uFly content indlela akhuluma ngayo ama jokes akhe na kwi podcast yakhe indlela adedela ngama punchline. So uthi umuntu manje secishe sefana njengawe. Like izinto azenzayo. Abantu bagcina sebembiza nala icela ukuthi ayibongeke phela manje ukopela uFly. Bathega uFly, Fly. Uthini ngalawo bantu labo who get overly inspired. Ukuthi okay, they get overly inspired, they do it babe popular, but now when do they let that go? Ngoba izohlezi ikhona ukuthi ayi wena uyakopela, but they even do it baqhubeka bayenze. Yazi umaster we social media ubani mina that I feel like uThembu uPenny Ntuli. Yes, Yabo yes. uPenny Ntuli nami once said to me ukuthi hey as Fly, why don't you do this yabo iwaphindwa ngi-invite na kuma video akhe yabo ngaqala ngayibona ngiku 200 views 200k ngathi yebo that's a story ayishaya social media. I feel like abantu abaningi ababhekele asestere ngizakule question yakho yokuthi umuntu me over excited azenza inishi yakho nawe sometimes inishi ingikhulise mina but the reason why ngikhuluma ngoPenny Ntuli uPenny Ntuli unengane eyilokhu ifana naye angazi ubani ibiza ngoPenny Ntuli wasubani uPenny wakutini leyasehlala naye yabona nje wesehlala nayo manje they doing even worse content yabo that's the at least thing you can do le ngane was just the uPenny Ntuli wakatini because emthanda ngale ndlela uPenny so uPenny what she did wathatha lengane yabo manje kunezinto azenzayo yabo uthothi mhlawumbe mengafaka nge-makeup aveze lengane esefaka i-makeup aveze you know and then iyakhula lapha yabo and it's worse tenzeka kuyena sase station because uPenny was bigger than i-station i-following yakhe sonke yeah i-station lapha yala so 1 ngihambe mina station so 1300 I mean 1.3 million yayizolona yena ufika nabo 1.5 bama social media ahlukene so manje abakwazi ukuthi bamfake kwi prime time because kunekhondla ezikhona la ezama favorite angakwazi ukuzoyigudluza efika nje so the best thing to do umfrustrate mesibe yamkhipha yema that is why uPenny Ntuli ekwazile ukuthi maybe emkhipha mase yahlambalaza azoyisho ngesizulu nje lento bese yaba humiliator estation nazi kanjani awukwazi ukuthi wena mengifika ungiqasha nje kahle mase ukuthi uzongijikela all of a sudden usuthi uzonginika u2.8 angithi mina nami mengine contract nobani kuthiwa i-confidential laleli sise kahle ke popile la ke kushayela inamba ongayinakanga kodwa iyona yayizwa lo so umqashi istation vele siyazi ukuthi mebefuna ukufrustrate umsakazi baya benza noma yini into ezokwenza ukuthi wena uyiyekele wena sure base bemnika u2.8 babazi ukuthi hayi ngalo 2.8 ngoba into confidential uzosaba ukukhombisa abantu yabo ku social media noma ku mase yawuhlala abone ukuthi awusasebenzi bese yayiyekela angithi ngoba uhluphekile but ngoba inja uPenny Ntuli ubastard wathi beyithatha leyo wathi naba bengenza islam obela wathatha yonke lento ade bebhalile le white social media kanje leyo nto yenza kubantu mhlawumbe aba more than 5 million abafollower yena sanyanya stage namanje leyo nto asikaka leyo le alta inamathisele kakaqebu it's the power social media ngendlela akwazi ngayo ukuyisebenzisa yabo and akasabi yabo like I told you before guys lento yokusaba manje yabo asikwazi ukukhuluma ngosibanibani ayifusek man asikwazi ukunyathela lana yazi uthene okay mina ngike ngo mention igama ne okay the station ne lesi yeah so mina bekuyinto nje yami ehlezi ikhona ukuthi okay should le station lesiyenza lento le because siyawenza komunye umuntu engimaziyo nawe wasebenza naye bamthatha ku community bamthatha bambona too good bamthatha
bese yazi bamenze njani wathola wathola i-prime time show wayisebenza, she had the worst time of her life, then bese basuka bamfaka ku-traffic, obviously ngeyasurvive kwi-traffic. Hayi. So- Baphula la. Bafuna ukuthi and then noJacinta futhi bamenza kanjani bamfaka kwi-motivation at that time. Should benze njalo mase befuna ukucrash. No, umuntu osuke ephethe umaster ukumanipulate into enjalo, yabo. Kuya yazi enye into elifanele yazi. Yabo ayikho into esicefe njengokuthi ufike kuphatha umlungu. Bonke abantu babe happy. Whether isefemini, isestation, ila kwi-podcast, isestore. But once wanika umuntu omnyama ukuthi aphathe abantu abamnyama, everything changes. Because umuntu omnyama usuke efuna ukwenza ngendlela yakhe. Sometimes abantu baphelelwe imisebenzi ngoba kade beqashwe umunye uqaba. Yabo sebemqoshile uqaba sekukhona uMakhanya. uMakhanya uzokhipha bonke abantu bakaqaba aqale phansi esakhe store. Yayizolo. Mina yazi ngangaba nominated kuma awards eRed kodwa ngoba kwabe bese bekwi process okungaba akhanselishwa. Inomination sifikile ne-email yokuthi ishow yami no co-presenter sithole i-nomination and ngisasoba shabe la ngiblindike nge-content especially when it comes to izinto zokwenza ama-skits and stuff like that, get blind but base bengikhansela mfethu, yabo. Leyo nto nambani ukuphula umoya, yabo. So mina my strategy estation kumphathi wayekhona wayehleze ngibiza ngomhlonishwa kanti ungenza isihlamba. Yazi umuntu akubiza ngomhlonishwa uzubona la uthi hayibo hayi yindaba mina meza kumina Wayebese casting ngibhuka blind, yabo. Is a gentleman abantu bayamhlonipha uNtswempu kanjani njani. Hayi but mina lokho engibiza ngomhlonishwa, yabo. Ngabona hayi lo mhlonishwa lo uhamba ngenye indlela. Yazi mina wasuka wenza njani? Wangikhipha emoyeni wathi angenza into ekuthiwa on the ground. Nakhona lento on the ground ayenziwa nge-equipment right, yabo. So nginokuyithola ngasatholakala emoyeni bekufanele ngene ngo 12:05 angisangenanga. Yabo lapho wayengikhipha complete kwi-audience Gagazi. yeah. Yabo wayengikhipha ngithi nina nijwayela ngikhuluma uSpanbani ngikhuluma mina. Manje angisekho ke manje sekuthiwa ngisemarket, yabo. Khona emarket ngiphinde ngibe nenkinga because i-equipment esebenza Yazi mina at that time is either outdated noma abakwazi ukuyisebenzisa. At that time mina ngicabanga ukuthi yena mhlambe it's because now you were busy because even before the station wobhukwa nenze ama-comedy. I thought that you were very busy ngalendlela ukuthi awukho studio namhlanje. Hayi system isuke isiqala ke lapho ukusebenza Yo. ukuthi lokho kuncipha kubantu abakulalelayo. Wasethi no yazi awenze podcast but bayibiza nge-podcast. Awe ngikhumbula ukuthi ngiyayithanda lento, yabona mi-podcast i-podcast zoku-interview abantu abadumile. Hayi kuthiwa mina angenze le ngazuthi indaba, yabo like ama-gossips kanjani. Engithi bengenza leyo nto ayisangihlanganisi ke nabantu abadumile, yabo. Isengicreate a new audience engangazi ehlala ku Facebook kwe-station. Bafethu uyangishaya kuloko ngithi ngiyazama umuntu abangishuthisa naye akakwazi ukwenza lento engifuna ukuyenza, yabo. Then ngase ngivulela i-podcast yami eceleni, yabo. Kule podcast yabo i-basement podcast iqale lapho ukuthi hayi ngiyabona ukuthi khona izinto ezingifollowayo abantu bazongixoxa, yabo. Vele ngathenga i-sound, yabo. Sound lo ngipakisha i-sound, yabo, for imishado equipment yonke leyo nto, yabo. Thenga ama-camera, thenga yonke lezi zinto ngaba right. Sengibalindile ke manje, yabo, ukuthi hayi ngiyababona khona into ebazayo nayo, yabo. But ubhizi umphathi lokho engibiza ngomhlonishwa. Ngiyabona ukuthi hayi le ndaba yalomhlonishwa ayikho, yabo. Shuthi ngelinye ilanga ngibatshela ukuthi hayi yazini i-podcast asenze kanje bayinika le ngifunayo bayinika omunye umuntu ongakwazi ukuyenza owenza umfundisi, yabo. Ihlezi imshana mfethu fly mfethu azangikwazi ukwenza njani. Asibatshele abantu ukuthi sishintshe kanje, yabo. Hayi balobezini.
Then there was this time vele la khona umuntu engazwani naye yabo ngoba wasuka naye waba isilima ngabe so Makhalex ngabe semaqwabe twins manje ngabe mfethu sisa amabhoze comedy but wathuza ukuba insecure ukuthi awukwazi ukuthi usebenze nami emsakazweni isilingane awufuna ukuthi kube yena ozoba mkhulu so that mina lo ngingilongcele bani yakhe mina ngahluleka kube ngcele bani yakhe Sure. yabo ngahluleka kube ngcele bani yakhe that's what nje yenzeka nje mina phakathi kwami no Felix ngizange ngikwazi kube ngicela ibani yabo manje iyona into kuphela ke yenza ukuthi siqabane ke manje ke abe ilento ayona kuthi kube manje yabo but siyahlangana manje sesihlangana ema-eventini usanda kufika kwenye event kanti isound yami ukube ngangithanda nje angashisa yonke into kuyathutha yabona but awunalo inhliziyo kodwa ke manje ngoba ngathi uthi naye vele manje unenkinga nazo lapho mawubheka ngenzeka mhlawumbe usebenza yona lento ukuthi bamxoshe because ngeke ngabona even status on Facebook ebhala nje ama memories like it's a goodbye or something yabo no yazini kwenzakalani vele mekuyilesikhathi emsakazweni ukuthi angisaqede angisitolo sami sokuthi ngagcina sengiqoshiwe ukuthi awusiyakuzama ngithi uyabona nalawo uyahluleka engithi sizophuma yebo because bayakwenza ukuthi ungakwazi ukupopa you can't popa ngoba uzohluleka uzogive up yabo so back to the story salomfethu lo mfethu lo ukuthi umaster in manipulating social media naye yabo and I know ukuthi uphila kakhulu ngento yokuthi akhale kubantu yabo like uyakwazi usebenza ngesympathy yabo mase king uyakwazi ukukhala my man shout out to him he's the king Philly what's up nigga akhala le ndoda yakwazi yabo bethi ukhuluma umuntu okwazi ukusebenza social media for inyembezi uyena so kulento ishoyo ubhalele yadi ngoba uyazi vele ukuthi sekuyilezo ikhathi sokukhala yabo siyabonga ukuthi sengidiscipline kangaka sengenza ukuthi nanoma yini shuthi abantu abathi wenza ukuthi bathi nje angiphumi. Let me break it down to you bafethu la yabo lamjita ukuyaba ethola le TV show somehow I was around khona abanye abafana nje abafika nje bazomtshela ukuthi we have i chance ukuthi ube ne TV show kanje and I don't know why yonke lento eyenzeka every time into eyenzekela kuyena I was around yabo igama lengane yakho Emmanuel thatha kumina most ezinto ayigqoka ebizayo ayibonela kumina ayibone yona so nje ngimazi kakhulu so njengoba ngizama ukuchaza even nane show le ezo ade angikazi sasikuphi kodwa singavele sesingasazwani kodwa I was around bezomtshela labathaka so mina I feel like I problem kulento eshoyo ukuchoose I content wrong yabona isithembu beke sikamseleke kuphela ndaye wafuna ukuzongena esithembeni kanti umseleko izothi ngenkathi siba nest indaba yakhe and sekwama last episode yabo isithembu wasuzongena lapho wrong timing eyizolo ngeke ukuthi kade abantu basithanda uthi nje isithembu sikamseleko sathanda akulu manje siba nesithembu selokho esishuba ke manje ke sesine women abuse sesinesty sekunezinto engasila yes cause kubuka lento engeke yabo base be decide ukuyikhena that time yabo iphela isizini base befaka my man wabona ukuthini aqhubeke nesithembu kanti besikhona kodwa ke sona ngaphela uAyanda ngazuthi impela le ndaba yabeyazi yashuba hayi into engekho le mhlawumbe ngomjolo wakho ayikho mina mfethu ayi othi ngitshele mina ngiye nga-approach abantu befuna ukuthi ngibe ne-reality show yabo because bebona ukuthi ngiyaphanda mina mfethu ngine-sound ngibuye ngishisa amavoro serent othi umuntu hey
Hayibo. Wena utesa la ngithi yini inkinga? Hey, simthenge. Ngithi okay theng. imali yakho phela wena. Wayibuka ukuthi kanjani umjita TV kade ngizwe eradweni kade ngimbuka Wenze njani? kwe-podcast Ungapheli. TikTok ya trend. Usedayisa ama-voice lalo so yabo. Hey. Manje base bangithinta nami. I-reality show guys isebenza kanje. Siyak-approacha, sikutshele, but before sikufaka TV sizokubuza imibuzo izinto oyifunayo nongayifuni. Izinto oyithandayo nongayithandi. Abantu bazondayo ungabazona. Abantu ongazwani nabo, abantu bathandayo, ingane yonke le information because bazoyisebenzisa against you sebenza i-production. Yize leyo. Bakushaya kanjalo. Wena ngithi nje ubushilo uthi kanje usuka mase sishutha ke. Ukhona uproducer ozolokhe kubuza ukuthi manje lezi ingane zakho lezi wathi wena zihlala kamamncane. Ake siyobabuza. Sekuyiwa lapho. Ukuthi naqabana njani ile thina siminamakhamera. Yebo. Wena So lapha yana abantu abaningi abacathene bacabanga ukuthi mhlambe ngempela unemizi emibili ayikho leyo nto. Lo munye umuzi loya owe-production. Izinto enigqokayo eze-production. Uyabuza ukuthi uthanda ukugqokana umuntu ojwayele ukugqokana. Mina ngumdekisi ne-True Region namatiki kuba yabo ngilokishi nje. Bese ukuthi wena uzichazeke. Yabo ukuthi mase beyakwenzela ke wardrobe. But ama-trip nemizi akuzona into zakho lezo. Ucathi wena ungahlezi unemali yokudla e-restaurant njalo xa production but kumseleko right now because i-production eyakhe he owns 100% ye-production so that's why usubona senginey'moto ezilokhu advertiser laphana ngazuthi bami ingane yakhe imuphi imoto ngoba vele isebenza egarage yabo njalo but amanye ama-trip nani vele i-broadcaster izoyifanda. But nje to tell you the truth itengeke. So nje bese khala ke manje ke ngenzeka ukuthi hayi jump ngempela. Ngakhuluma ngifakazele la ukhuluma khona ukuthi yena izinto eziningi so istage you. Yabo ugogo Sikhotheni sekwakhuluma indaba yokuthi usefuna isithembu naye kanje so she wakhuluma ukuthi yena usefuna isithembu naye and she trended ngaleso sikhathi leso kodwa mayisebuzwa after useyasho ukuthi no akazathi ufuna isithembu yena that was all for TV and for views. Yabo nje guys ngifuna ngichazela kahle nje ama reality show akukho umuntu onemali lapha. Nenzela yabo Real Housewives of Durban. Wena muqadi labo mama labayana bangaba nama trip ukuya ko Dubai every week. I-production ekhokha leyo. Kodwa khona lo qonqo lo wamathathu hayi banayo imali but for TV ngeke basebenzise phela imali yabo. Showcase. Ama Real Housewives they are supposed to dayisa this glamorous life yokuba umfazi ongasebenzi. Awukwazi kube i-housewives usebenza. I-housewives Yeah. Hey umfazi wasendlini. Yeah. Awukwazi kube i-housewives njengomini Ntuli. Yabo? Yeah. Uyavuka kusasa ku breakfast show. That's why awashaya istinda. Ngoba she was not a housewife. Bamthatha bezomfaka ukuthi azobe instigate. There's another thing ukuthi ungayichoose i-content error. So mina nje ukube umfethu lo esikhuluma ngaye manje lo nethi uyatatazela uStoli. Lo kuthiwa angizwani naye kakhulu. Mina nginankinga kahle naye. Yabo uyazi naye. But mina I feel like ukube i-content yakhe waba lesi sithembu esivele nje sithengela umfazi wakhe noma abafazi bakhe aspoil abafazi aphume kulento ukuthi angazi uya abuse ana njani because sometimes i-TV ikhiphe the very true of you isibukwa umhlaba wonke noma ungacathi uyadlala lapha ngathi ngempela mhlawumbe mfethu abusive yabo kanti ngempela futhi mhlawumbe umfazi wakho kuyifi because into ayiyona vele ekhaya but ukhohliwe ukuthi sekunecamera manje i-production enendaba and production ayinandaba keep the cameras rolling yabo because yabo content engayithola nje kuwena
ngiyakhumbula when everyone was coming out about being bullied by a certain individual at that particular station. Yeah. And then this friend of mine, ekhuluma ukuthi yena lona uncle we-big brother, yena lo esikhuluma ngayo. Yeah. That's when you came out, uthi hayi mina loyo ke. Wayenza ukusebenza kwami kube nzima. Wangishaya. Wayenza ukusebenza kwami kube nzima, wayenza ukuthi mina as much as umbuka kanjalo mina ukusebenza kwami, my radio life was hell because of him. You couldn't understand it. Wathi kuchazele kahle kunabantu abanjeyana in public mebevela babukeka beyigwili and caring, and only a few other people that he cares about. Then mase a certain individual that befithanda ukuyinyakazisa. Like ayihlukumezayo noma ayishayayo noma ayenze njani, but in public unezimvu zakhe ezothi in fact noma ngabe kuthiwa manje uyasho ukuthi usibanibani wangi-abuse kuthiwa hayi bo loyo ungayisho kanjani lo hayi bo mfethu wasiza usibanibani wasiza usibanibani wena unomona unomona ngoba usuccessful uthi hayi bo mina wangihayizisa wathi hayi awukahle mfethu usanda kukhipha nje ingane nje isiminza nje kwi-swimming pool usanda kwakhela usibanibani i-room usanda kwenzani kanje kuba nalabo wayesebenzisa leyo image yabo kakhulu so much that emsebenzini wake washo ukuthi hey angiqoshwe ngoba mina ngimsebenzisa kabuhlungu and anginatalent yabo ngalezo zinto nje mfethu uyabo ulokhu ulimala Sinkwa sakho yabo wena lento eshoyo ingenkathi ngizoqoshwa ke ngiyakhumbula ngoba mina ngakuthi menginjalo mebhala ngami ku social media noma enze noma yini bese ngireacta ngangihlaliswa phansi hayi ungakhulumi ngithi mbizeni zelapha sizokhuluma leyo nto kuthiwa hayi yabo ngendlela ngisihlama ngakhona hey wena wazwe so every time yena wakwaya kwenye podcast kwabuza kwathiwa manje le nto yakho no Fly Motion wathena hayi ungangitsheli ngaleso sihlama ngaze akekho kule level yami kanjani ngase ngiyareacta ke awu waxoshiswa uyena nje ave kubuhlungu ukuthi yena abantu bafike bacindezela wena basobe indaba basobe nga-expectile ukuthi uba u-react yini basobe sebethuka ukuthi okay manje basobe bamenza ukuthi wena ngeke u-react yabo phela manje enye into ngifuna ngibhasobe mina ngine-podcast serious bengifuna ukusakhuluma ngayo i-podcast mina manje njengoba ngila I don't give a fuck about anybody Sure. yabo that's number 1 2 anything I say into ngiyaziyo and enginama receipts ayo or eyangehlekela eyangempela so abantu bafike bakusukele kanje bese bayakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga mhlambe khona into ongavuka ngayo yabo mina yami podcast le esishoyo ini iDurban online podcast idope yeah isazodala inkinga kakhulu because angifuni ukuncetheza ngiqabene kakhulu nabantu ngoba manje kufanele uncetheze usabe unjani ngiyabanyakazisa kodwa ngisazobanyakazisa ngakabenza ifakhona yayibo leyo and nabantu abangithukayo kumanje ngatrenda la kuthiwa mina nginomona ngazi kanjani ngoLinda Spee uLinda Spee I was just ngine theory ukuthi uLinda ngenzeka ukuthi angene station why baqale ngo Cell Beyond bamletha bamfaka kwi-afternoon drive nalabafethu abawu2 so mina in my theory ngicabanga ukuthi Cell Beyond was testing waters because istyle sokhozi nestyle sestage izinto ezingafani bayaspida labantu bayakhuluma basheshisa lapha ku relaxiwe and kunezungli so the best way to do that is to call and bring ubani Cell Beyond qala then the second step is to bring Ubaba Spear as a guest. The third step is to take Selfie noba Beyonce bahlukanisa unyaka. Fourth step ngomhla ka1 April section ama contract bazobe besebenza bawu2. Bazobe yeah. Hayi banginyela. Manje lipipo ephutha labo phela wena na ubushare into. Anginandaba mfethu ubuya baza abantu. So bes asiphinde sikhuluma indaba yokuthi yini bengicabanga njalo yabo ngoba lo mfethu lapha ezansi nalo yasisenzansi sebevele ba ukhumbula ukuthi ngithe kunina ilentozana ini
i-reality show ikikubuza imibuzo bese iyayisebenzisa against you so that bezothola i-production. So usisi lubesebenza kwi-morning show drive nobhuti. Baba nenhlanhla benobhuti bo2 ukuthi babe kuma-reality show. So mengiyibheka lento ngazothi usisi naye wayefuna ukwenza show ukuthi umuntu otrendayo kubo yena hayi ubhuti. Okay. Nobhuti naye wayethi nje ngoba ngine-reality show nami fanele ngitrend bese besifike ekseni sobona ukuthi ubani otrenda kakhulu waseyenza kakhulu ukusisa. So kuno competition of obviously. Alikwazi ukusebenza ndawonye alikwazi ukusebenza ndawonye emsakazweni ningekho nihleli nje kanje uhlezi kunalento yokuthi mina kufanele ngikhulume kakhulu ngisho izinto ezinkulu kube mina oNtsembe bese ukuthi lo we so mina I feel like imaqedela isitori sami wasiyabona ukuthi hayibo siku TV Real Housewives angazi bani in the life of lo ufuna ukushada isithembu uyabona nje kuleyo nto nje lo akazwani no Londi London waseyamthuka waza yonke imake ngikuchazele kahle mfana ukuze uyibone kahle lento engiyishoyo angifuni kube ngathi ukhumbule ukuthi le i-theory Yeah. I'm not saying Disclaimer. mhlambe kunjalo Yeah. now usisi njengoba besebenza bo2 lo reality show nalo reality show isiteshi sisenhlanhleni singakazi siyibone sokuphatha ama-presenter anama-reality show at the same time. Hey. Fuck yizo leyo yo labantu bayatrenda but now i-problem i-competition ikubona fanele kube khona ozotrenda kakhulu kunomunye then usisi lo wasenza worse ayibo leyo nto wavele wathi yena uzohlala phezu kwa Londi London wasenza yonke le nto ayenza kumuntu wesifazane wamkhomba wamthuka wambiza ngefebe wamshololele nale wamtshela ukuthi uyadayisa yonke leyo uLondi London number 1 uneyinwele zakhe yes she's a businesswoman vele uslay queen kodwa she's a businesswoman ekugcineni yabo so vele uyijolela nabantu noma uthandana nabantu aba-rich okuyibona abayizela kubona akabafishi yayibona into engishoyo wena usebenza estation yabo manje sothola ithuba lokuthi ukwazi ukukhuluma noma yini ngalo wazi mistake yakhe usesini ngenkathi kufanele kuyiwe kwi-reunion wangaya waya kwi-podcast nje uyakhumbula ukuthi ngithe i-reality production or i-reality show ikikubuza imibuzo bese beyisebenzisa against you ukuze ikwazi ukuthi ipush i-production wena usezi la kwa-production usuhamba uyokhuluma umuntu ongazange akufake ku-TV ukube mina nje manje ngizoba nenkinga kwenye impahla bese ngizokhuluma la sengingane nama-views ne-credibility yayo yonke thina sikwenzile ukuthi uzofinyele lapho base bethi okay ngoba ucathi uhlakaniphile bakhipha la ma-footage aseyamshaya I remember wacathi lawa ma-footage are-deleted angithi bake bakutshela we got deleted scenes kanti akuma-archive base beyawaphusha yasiyaphela indaba yayo so buba u2 lapha so buba u2 lapha ekuseni I don't think istage sisa-healthy ukuba nabo ngoba already kune-abuse kunezinto ey'ningi lapha so ubani abangangena esikhaleni sabo obviously labayana ne look la bantu babana uselfie phela uselfie kahle is a gay man but urepresenta abantu besimama umbheka I'm not sure ukuthi oh my god kazi nizokuqala makwenzeka mhla 1 April with fly motion khona la so angithi uba gay kunamagama khona nama alphabet khona I'm not sure akayona queer angazi identify as she yazwa thank you yabona nje identify as she umina Ntulu is she bese kuthi uSotobe ngale
uzorepresenta uBrazov. It makes sense, eh? Hey, yeah. It Hopefully makes sense. kuyenzeke kanje. Yeah. Yeah, it looks like people it. who what Shaymet or Eh, Shaymet. ngiyabonga nje. I even talk about this in my podcast lapha. Nabantu they can go and look out for it. Yeah. So inkinga manje babona ukuthi manje mina ngiyabheda. Ngobani bangithatha kancane. Uyabona nje after you left Gagas, right? Wow, you started your own thing. I think khona nabanye abantu abasebeqala ama podcast at that time. I think nalaba la way uClarissa la asebenza khona. Yeah. And then nale enye. But I think, well, because I had insider friends within Gagas, just say khona to wena ibo sekuvula ama podcast yakho yabanyakazisa. That's why bona bagcina sebephusha kakhulu podcast yabo because after you started a podcast where there was abantu abaningi bengazi Akuthi ngiyangibaxolele bangicishe award. Bathi nje iaward angayithola. Speaking kwakuyabo ngeke ngayisho lento uyakhumbula yakhanselwa ngoba base bengikhombisa ukuthi nje ama-liberty noma ama-liberty the last number awathola ama-liberty abe nginjalo so uClarissa naye ngeke ngamzama ukumbiza lapha kwishow yami I think naye wabona ngathi hayi nje ishow ebhedayo yabo uClarissa iproblem yakhe naye mengicabanga ngoba uphuma kwi-radio so akafuni ukuba u-second voice anymore ufuna ukuba u-first voice. There's another problem eradweni go first voice second voice. First voice lo sanibonani ngakasho lo ukuthi nesanibonani so iyabangwa kwayona leyo nto ukuthi ubani othi sanibonani yabo mase kufika ama contract to second voice shuthi sound shuthi show akuyona yami yabo leyo because mina no Sonic sasixatshaniswa yileyo nto uSonic wayetshela ukuthi show yakhe mina ngitshela ukuthi show yethu so mase sizohlela so discuss indaba show mina ngazi ukuthi show yethu yena wazi ukuthi show yakhe manje yini pho kuzombangisa kwishow yakhe kanti vele system basuke sebeyiplant ukuthi yabo ningaziwani ukuze mebexosha wena abafuna ukumxosha kubonakala ukuthi hayi vele nawe uyabheda uzophakazamisa kahle lapha ngemuva bayehlela into yabo yonke kakhulu ifuseke nje indaba ngeke ngiphinde nje ngeze kufice redweni bakuncishe award kodwa ke the reason why I contacted you is uthanda ukuthi congratulate for being nominated kuyilonduzana kuma Mzansi Creatives and Community Media Awards, best podcaster. Sengwinile. Yeah, you nominated. Oh, wow. You nominated. Awunalapha nje usa-nominated. Angobuthi sengwinile. Nominated. Angisa-marinated. Yabo nje but so izinto enjalo zenzeke yabo. Angicabanga nje radio ngifuni yabo nje i-podcast yami yona ngicathi yona ngimina nje ngiku-YouTube guys like nje DOP Durban Online Podcast mina nje loyo ngisazoni-invite nani sishaye izinto eziserious laphayana khona ke wakufundela within ukuhambelana nokwenza i-podcast yakho kukhona lokhu like shooting ngoba kade ukhuluma nge-software na khona okwakufundela online courses or noma ini usufuna i-secret nothi nginitshele yabo mina nginawo umona guys to yabona abantu bacathi nje uvele ufike uwenza i-podcast uyifaka ku-YouTube bese uyama bese abantu bavele bayayibuka bese uyaduma ke bese uba viral ayikho leyo i-podcast guys especially u-YouTube ne-podcast noma yipi i-content oyifaka online kunento ekuthiwa ama-analytics ofanele uyijwayeze wona uma umuntu oyi-content creator you go there and check ukuthi uyakhula noma uyaflop you go there and check ukuthi abantu bayibuka e-podcast yami bamela yabo yini eyenze ukuthi leya last episode ibe viral yini le yenza ukuthi le i-story engenze lutho yabo and then musubheka ama-tricks ukuthi fanele kwenze yabo I think kunezinto eziwu-4 noma eziwu-5 ezenza ukuthi i-podcast yomuntu ibe blind yabo first thing i-content 2 i-hook enye I think time yabo
nangendlela oyiposta ngayo uyiposte nini yabo ukuthi ngeke ngisakwazi ukuyibala zonke yabo leyo mina nje mina kwi podcast yami mina ngifaka manje because i system yangivumela yabo uma ngibona ukuthi enginaso isikhathi ngivele nje ngibe live ngishare iscreen ngento engifuna ukuyenza I can still take this episode and phinde ngianalyze ngendlela yami on my own podcast without even taking the whole episode like nini ngizoyidlala mina ku YouTube wini kodwa ngosondeze la ngikhulume ngawo la yabo so ngikuleyo level ukuthi abantu they think streaming balibani but no leyanto nje mfethu it's the new generation engicabanga ukuthi wonke ama podcasters especially la in Natal because bakhona abafana ababelungu sebenama podcast abenza leyanto engiyenzayo and are doing very well yabo to isikhathi awudingi crew kakhulu awudingi editor kakhulu yonke into is built in yabo leyo so into eyenza ukuthi podcast ipop is not about i background man it's about lento esikhuluma manje yabo nokuba authentic nje ungasabi yabo ungalokhu wenza nje ube right so anginayo background ukuthi mhlambe ngayifundela lento nje but ukuba curious ukuthi ne yazi nothing njengoba ngaqala ngithi mina waqala ama DVD yasegazi before Madlozi futhi I was the first guy all right ngahamba uzoshona eSouth Africa I was the first guy ngabuka i-DVD ngacathi ngayenza lento yenzeka ngabuka enye movie ka Eddie Murphy ekuthiwa engase ngudolomite ngathola ukuthi la eSouth Africa njengoba sonke sikanje sinenkinga efana nabantu abahodaki bapheshe kule film lo bhuti uya kwenye town neze ufika lapha ubuka i-movie ubuka i-project yabo ukuthi heyo njengoba i-project ishout ongeni ngidlala belungu kuphela what no ufuna ukwenza le yanto that's what I did yabo ukuthi hayi idlala kanjani i-DVD yabo was ngishaya mase that guy uDolomite was the first motherfucker to have a movie no dark kuphela in America before ubone labo Eddie Murphy Martin Lawrence Will Smith Kevin Hart that was the guy yabo so into esitulayo thina ukuba curious sifuna into ebona ngathi izokwenzeka manje yabo kufana nabantu ama clip ama promo clip abalekile ngiyasho ukuthi yabona ngiyazi la nizofaka lawa vele hayi ngawafaka bafethu hayi bonke nayi bafethu uqabanisa Ukhatha i-radio i-survivor only emotweni traffic nakhona engithi ngizama ukuchaza ukuthi nje umsebenzi we-radio awusekho that's why nabo sebenama podcast abo yabo mina nje ngifuna ukuthi mekuphela lo nyaka ngibe at least no 100,000 because bese nginawo 25,000 base and isihlama ngiyasazi ukuthi ubani othumele lamahacker ukuthi angibone nami ngisuke ngangifaka ngoba ngiya ngendlala yabo ukubona ukufuna isponsor like mina bangene as a brand bani as a brand collaboration kanti vele ngiyifuna yabo akataka ngapha lapho mfethu ukuthi ngithi enze kube ngene i-call yabo ngibuye ngifundele email kube yabo ngene i-call ama-subs bese yabo le call yona yangenza nganganaka ngempela kungena i-call nje yabo ngithi ayibo ngathi ngiyaphuma engabe ngathi hayi uthi ngisale sengiphuma sengishayile qhifi kanti sengiyahamba yonke ama-subs bese mangaki lapho beku 25,000 bengino 800 rand phakathi manje content yakho kodwa uyisevile mhlawumbe somewhere else noma nje vele yahamba kwayona njengoba nje ihambile ngendlela ngisihlama ngayo ngivele ngathi ukuthi ngiqale phansi yonke into so nalapho ngisaprovela lelo didi lele lenze leyo nto ukuthi libone ukuthi ngizoba plan kanjani manje nginezinye ihlame ezo2 ezingijahayo because baqathi bantswephu nginami but sengiyabuka i-page labo abakakwazi ngisho ukufika ku-1000 njengoba mina sengiqale lami already nginama episode awu2 u55 subscribers
I'm close to 2,000 views kwamanye ama-channel. I hope asithina lapha. Hayi kodwa thina sinaba 7,000 the last time I checked we have 7,000 subscribers. I hope asithina labo zihlameze u2. Hayi. Ngiyadlala ngiyazi. Hayi abanye usikhama nje bacathi bayazi. Mhlawumbe ubheke i-radio ngenze u-TikTok because ngiyabona phela le video yakho la ethukweni ithukanisa kabi bayakhala abanye sasithiwa yilo muntu Izishaba. Akuyena mina umuntu othukayo. Mina ngikhule ngayo enhlamba mfethu. Mina ngaselokishini futhi ekhaya eClermont yakudona ilokishi iScomplaza then manje nginomuzi ngishadile lapha kaMashu yabo. So yonke into yami around abantu abathuka inhlamba. Bathi angazi ngithuka inhlamba. Mina akushanga inhlamba ungaphindi ungikhulumele. Hayibo. Kodwa hayi lapha yani ngoba kunabantu lapha ku social media lento ade ngisho ukuthi ababebuka lama clips amancane esipostayo engazange abe ne full content story song bese yangithuka yabo. So futhi ba right mebengithuka because ngiyakwazi ukuthukana yabo. Isteshi naso singangisupporting ukuthi khona abantu engibasolayo yabo. Ngiyabasola phela ukhumbula ukuthi mina nani mhlawumbe niyayazi lento njengabantu abayicrew kanje ave ubukhulu ukusebenza uthuzama ukuqala i-podcast ungena amakhamera ungena crew ungena yonke into ulokhu uhamba uhlangana nabantu abahlukene nenze nihlukane yabo. Mina mfethu khona engayakhona lapha bathi ayi thina sine studio serious woza la kuhamba nganto efuna ukunginoka yabo efuna mina ngifike nje ngishaye content ngihamba yabo ngalongo yami show kodwa esefuna ukuyithatha yabo lo so salokho esigejana afike ishinto ebhedangi yabo tho ngelilanga into yangikhipha khona bathethe nje episode bayifaka ku Spotify bengangitshelile yabo bese ngithi ungayenza kanjani njalo mengifika useshintsha i-branding phela yami show phela ngitshela ukuthi ke mfethu sizoshintsha i-branding wena yonke into enziwa wena ngavele ngabona ukuthi okay kuzothi bese kufika imali la sokucabana yafika imali mina with 2,000 subscribers khona umunye ubaba wafika wenza ama-event wathi I know 5 blocks fly every episode ungitshela nginika yabo shuthi theme evumile athi ha ngaya kuyena lo mjida lo senza kuye endaweni yakhe i-podcast no 5,000 athi hey 5,000 khuleka yizo lolo hayi bese suka lo mfana lo ngoba naye wenze lento ngokuthi u-excited ufly ifru yathi i-4 second abaka fly 2.5 uzodlala ofly wena la still ngabuyela back lapha ngathi now 2.5 athi so manje bese ngikhuluma indaba yokuthi yindaba athatha ishow yami efake lapha usengibuza ukuthi iphi le mali ubuthatha everyday ngathi wawu inqaba nje wathi futhi wena i-account yakho thina suthatha lele ezenza isihlama uyazi ukuthi ubali uyasazi la sihlama wacishwa nginokho lokhu manje wathatha umfana la wazombeka la ofundiswe yimina ukuthi enze kanjani i-podcast ngafika bengakwazi uku-edita ngafika bengakwazi i-sound bengakwazi yonke into yabo bangifeyila labo sihlama khona imovie yami lapha yana engangishuthe nabo nanamhlanje neni show yami nge stand up comedy show bahluleka ukuyedit ayibona ngendlela baba amadidi ngayo yabo. So manje bahambe betshela abantu ukuthi bengezi kuma podcast yami because mina nginenhlamba ngiyahlambalaza ngizobabuza imbuzelo ngabeze kubona lapha yana but two bayahluleka sebeze bathenga ama subscribers nama views ngiyabahlula ayibona yona. So manje hayi ungalokho nje uthenga subscribe ungalokho uthenga hayi izokushaka kakhulu le nto leyana yazwa mina abantu engibhekene nabo ngiyabazi yabo. So manje uzama ukuvula isente enkulu ezobe ama podcasters azoya lapha yana ke bonke ke akufanele ahlule mina kodwa nayo podcasting into engiqala ukuyibona ukuthi angazi ukuthi abantu abayi-understand kahle i-podcasting nami ngiyiqala yabo angina ukuthi ngithethe i-podcast interview but ezihamba manje isikhathi ngiyabona kahle i-interview akekho umuntu ofuna ukubuka wena i-interview umuntu yabo into yokubuza umuntu ukuthi uphumaphi ukhuleka hayi ukuba careful ayisekho nona ufuna ukuzwa i-view yakho ukuthi ubona kanjani empilo uzibona kanjani izinto ezenzeka la yabo ukwazi ukuthi i-podcast umuntu afike na kawu-5 but uma interview ngeke i-guest uyilethe kawu-5 so bona bakusaleyo format le eborayo bayabhora
yabo bane studio esihle esigrand kodwa bayabhora nje abaya nepresenter yabo iyabhora ngoba la mesikhuluma la kunendlela ofanele ukukhulume ngayo nangendlela izinto ozisho ngamabomu ngazo uyazazi zenzani uma uwazi wena ukuthi wenzani mina yabo ngendlela engikhuluma ngayo la ngenza amabomu ukuthi okunye ngikuthi nokuthi yabo makje ufike kupholakale nje ngelinye ilanga athi usibanibani unenduna enukayo phinde kuyithulekela angithi those are things that you need to know so angandaba mina nokuthi ubani wenzani yes bangishayele nje behekhile leyana but ngivele ngathi ukuthi ngiboprovele ngizoqala phansi Sure. right now I'm sitting on 55 or 59 no 59 subscribers yeah but ngicela ubuke ukuthi by the time siqeda lenyanga what's gonna happen siphinde so check abone ukuthi benzani obani phela abantu bazabazi umsebenzi uthi obani manje Curious. yazi indaba anginandaba nokukhuluma ngamagama abantu yeah ngizosesa ba but iproblem yalaba bazosuke bapromote kanti ngifuna babe ihlama nje kanjeyana babona ukuthi ngikhuluma ngabo kodwa ngeke ngikwazi ukubafaka la bawuthuna abanye ababaculi abathize nabo ngazi manje yabona ngendlela abangisukela ngayo ngiyabona bafuna ngibajikijela hayi ngeke hayi ngizobadumisa ngibhizi ngiyahlanganisa ngithola ukuthi ubani so mina ngizama ukuchaza ukuthi ayikho mina ngisebenze namakro amakhulu yabo abantu engabamention amagama abo ngoba bama individual hayi inkampani hayi ini yabo ngisebenza nobathu Mark G hey wayihlupha Mark G yes ufika ubiza i-guest yena licele eceleni awufuna ukulenzela izinto zale eceleni yabo sixabaniswa ileyo nto tshela mina phela ukuthi wena ufuna ukukhuluma nobani njalo wenza leyo nto yabo nje phethe yabo nje umsuzo wento yabo leyo to ebekwenzela i-reel ufuna ukufaka ilogo yakhe i-reel yami hayibo manje shuthi zoba ilogo yepopile ne-DOP njalo wena uyangishutha nje phela wena mina ngize ngikunika i-chance ngithi okay mufuna ngicredit isho ukuthi phela short buy hayi ukuthi ingabi manje ukuthi abantu bazoba confused ukuthi i-title show yini yabo i-title yakho i-title yami umbhedo wena sixatshaniswa leyo abanye I think igama lalo mfethu Fortune nomunye umfana ekuthiwa ngazi bani yabo mfethu babengisebenza kamnandi yabo basebenza kamnandi yabo mfethu utswempuke lokuthiwa uFortune yabo in terms of technicality coloring grading yabo yathi awunazo kwathi izohamba lokho yabo eshintsha yabo eshintsha ufuna imali shuthi bethe mengisendela i-episode inezinto ezirong ngamabomu yayibona leyo kwakhona umunye ubhuti owazowenza i-show yesoka yayibona leyo ema-sports ngamsiza lo bhuti nge-equipment yami sashutha nayo uba semkhohliwe uTokozo sakhipha igama leshow kwaba intokozo kick off sazi kwakuyini saba right yasipona yasiphathwa uyena uFortune uFortune kanti yena usebheka ukuthi iyona show wazodla kuyona ke ngoba mina anginiki imali West umthaka ngaza athola isponsor se-chicken iPetros kase ngisihlama ke lapho ngoba phela kuyamayidliwa iPetros kwekalo mthaka idliwa iPetros so manje nje hayi ididi nomphela phela bengichathela ngababamba uthi bayangichathela ngoba abantu bayachathelana ngase ngithatha impahla zami because ngizayihlala kubona so manje base beqala ukuthi manje yonke le equipment enibona la bayithathe beyoshutha abanye abantu bese bebuyisa la ibeke khona ngingenandaba ngithi hayi meniyonza leyo nto ngitshelini nje hayi niyoshutha ngeke ngenze lutho ama lights lawo ngizokwenza njani yabo ahleli lapha hayi kwasuka lapho yabo ukuthi inkinga ngama crew ama podcast lento eshoyo asuke eze ngendlala ayakhohlwa ukuthi lento ine process shafela ube ne monetization ibuka kangakanani show mangaka ama episode enizowakhipha akiphi audience iyakhokha leyo audience yayizwa leyo khona kube kakhona ama shows la ku YouTube abantu abangeke baze bathenge ngisho ithikithi ababukelayo
yabo nje khwale yamaphara ngazi itswempu nayo Yeah. yabo but laba abantu ababuka lapha yana mengibuya audience yalo yamfethu akubona abantu abangayothenga i-products Yeah. yebo ethize Uyenza online imali eningi. yebo yena uyenza ngabantu abayibuke kodwa akubona abantu abangathenga bona Yeah. kufanele ubuye igade lapho Yeah. mina as a stand up comedian kufanele eyami into ibe nento yokuthi mengithi ngine-show ePlayhouse ngibe naleyo buying power from my Uyazi ukuthi audience. yeah, people who buy. Because uMark Jim ethene uzobe egcwalisa iSunbet 7,900 people ebatshela kwi-podcast bayafika bonke. Yeah. Yabo? That's how you do your thing. Yeah. So la eThekwini iproblem iyona lama crew abheda acathayaza ngazilutho kube yilama podcast angafuni ukuzwana nabanye opodcaster ngoba bacathi bazopopa bebodwa angisho phela nini. Hey. Sengiyaqala sizolokhu sizamile ngesizwe ngalo fly motion bese kuba khona ezinye ikhondla ecathi izinemali ezokwazi ukuthi zenze i-podcast ngoba zinemali but they don't understand the nature yethu esenza Yeah. ukuthi concept yani yabo mina ngifollow abantu aba serious kabi kuma podcast Candice Owen Megan Kali Adam Mokla abantu abenza lento engicathi ngifuna ukuba yiyona Yeah. they don't give a fuck Yeah. yabo leyo nto I don't care about Club Shape Club Shape was it's a nice thing but after Cat yeah isangisabaga yaqala jam I think nami ngumuntu ocisha afana no Cat Williams mhlawumbe inqoba yabantu abangebasafuna ukuzoza la kunini Oh, nje lento ngoba phela ngibamentionile kade ushilo ke ungonishile efonini. umuntu ofanelezela kuyipopile akazochaza ukuthi nginamanga Ingoba bese shilo ukuthi ngiyamanga bese ngiyabuya futhi ngize la kuyipopile ngithi hayi Lande fresh. 1 2 3 4 5 noma umphenduli somphendula ku Durban online. noma ngiphendula semphendula Durban online agcwala Yeah. because ngingayithatha yonke lento ngidlale ngimtshele kuphele kanjalo so thina la eThekwini asifuni ukuthi wasibambe asifuni nje ukubambisana abantu abanomona abantu abanjani sihlukene nje mfethu yabo PTP And le ngiyona lento esenza ukuthi singakwazi ukuthola i-following like serious in terms of podcast because ukuthi eJozi yabo bozobheka open chat oMac G open bonke labantu yazi ukuthi audience yabo mawuyibheka isimile in a way it's just Yeah, it is. enjoy le kakhulu but wonke umuntu obuka i-podcast akanankinga Nokubuka enye uyamazi SMW ulomfana kadala impofu Yes. Umpofu. Yes, ngiyambona ukhala. yeah uyikhalati Yeah. kube khona kuthiwa uJamie we-dissection khona umfana kuthiwa ngazi uBini bani bonke labo bantu prawam ba-blood benza lento engifisa ukuthi siyenze nathi when you can come to my show e-studio sami Yes, discuss yes. mina I can do the streaming nihlale la Ngabona kanje usole ku-interview. mina ngibe lapha e-studio sami discuss about yonke lento guys there's so much content esingakhuluma ngazo engasenza sethi scroll abantu bangijiba ngishilo ukuthi bazosaba manje ukuthi nje beze kuyipopile shothi uzothatha bonke abantu abese ku-Durban online podcast no ayisebenzi kanjalo yabo umuntu osibu no Penwell onotha balakho beround kanje Yebo. and they are killing it yeah manje thina fanele ngibe ngedwa ke mina ke nani nifike nibiza ama guest ke lana uphula uthando webaba nama-guest la khona umuntu phela ozokutshela ngokusubiza i-guest asekayibiza sengathi seniyaqabana sokhuluma into eyodwa fusek mina nginandaba ekutshela faye uba uLuthando ubani uzero uzero ngiye ngam-interview yabo ngamthola ukuthi inswempu imfana intwana and abantu bayayithanda yabo but i-problem ukuthi abantu abazi ukuthi into eshiwo uzero it's on public domain you can just Google and get the thing but ngendlela ayisho ngayo it's amazing yabo ikwenza uthando kulalela kuyi-content creator bobe kodwa i-content create understand Yeah. now uke wangibiza wathi angazi uzoba i-youth phala lento le yakhe wathi kumina ngiyacela bhuti omdala ngiyazi wena unswempu ngenzislima nomfana ngakutshela bhuti omdala le eyaku-TV Abasayishuthini basayishuthi. Oh. Hey,
sengigoqile athi le active ngangizoza yabo kwasho ukuthi anginamoto namanje nje nina nginicabangelile nje mfethu athi yazi mengasezi ngizongibona ngempela ukuthi ngisidama ngathi nqwabe abantu abacathi ngisidama uthi kunina nje ngizame mfethu yabo ukuze kube ngazuthi yabo ungabe ngazuthi manje ngempela and I appreciate kakhulu. So asebenzeni bafethu collaborate ayikho into esingayo mina nje ngine equipment right gabe and you don't need to come to me. You don't need to come to me. We can just chill like this. Thatha lama camera nofaka kwi laptop. Sikhuluma nginisendele link. Uzobona mhlalo esokweni. Yeah. Talk about everything. Agriculture, it needs to grow, and we need to have this conversation. Because our fana nama conversation mawubheka izinto esibhekana nazo eThekwini. Uyifanisi nako Joburg. iTheku nalo It's completely different. Kuthi la njengoba ngilongichaza into eyi-1. iTheku lincane. eJozi kunento ekuthiwa iSoweto. Ubhaza nje iyodwa. Yeah. Kube ne-town iJozi. Eno Hillbrow, enobani eyodwa. Kube i-East Rand, West Rand, South Rand. Yabo zonke lezo zinto. Asifani la manje mengithi ngeThekwini sengimile ku-West Street. Ngizobuya ngo-Smith Street. Muthi ufuna ukuphapha ya kuFlorida. Yabo Devonport. Lapho kungakufani yabo. But mina I feel like kunento abantu abaningi abangayi understanding ngama podcast and indlela i-podcast asebenza ngayo. Number 1 i-podcast yenza ukuthi ube free ukhuluma into oyithandayo ngesikhathi osithandayo nangendlela ongayishutha ngayo. Yizwa leyo nto. You can have i-podcast emotweni. Yazi khona umjito oyi-private oyi-crime investigator kodwa i-podcast yabo yena yakhe nje i-show usuke ehamba emgaqweni. Kanje ikhulumele so bambileke la kuphelile. I'm sure people love that content. Oh, bastard. Yebo leyo. So uMacG uthe i-network ungene eKasi wangena eNatali wakhuthuza ngisho inkosi imali lapha athatha ungizwe wamdonsisa amabhinqa wamfaka ehostela omshonisa leso wonke izolo eNatali manje nemabhinqa nemaskanda ukama so uyayibona leyo nto engishoyo bathatha uLondi London nenye iThekwini nomunye umfana wabafaka kwi-fashion yayibo manje ayikho indlela angafake ngeke kubalona ya uLondi London mfethu ebona ke manje umina intuli kade emthuka zolo lo manje sekuyena yabo basho uMacG uthi uqala waba nenkingi uLondi London ukuthi ajoyine lapha. Yeah, nje batho basho bathi skeptical. Uqala wayenkinga ngazi because phela nami uLondi London bethu ngamazi Instagram vixen. Uyobuka nje ithombe lapha umzimba. Wangekhona vele ukuthi usewumama phela manje. Bana lokesha inamba futhi. Uyayishaya futhi nenamba awu great. But mina uLondi London kodwa bafethu kodwa bafethu uyabona ungizwe mina bengajabula ukube uqhubeke nengizwe online number 1 yabo ngezingqazi kabesha bese abengizwe online lento eBhinqa Nation for me into concentrate yabo kumabhinqa like so if ungathanda amabhinqa yabo kodwa sesayisholo nje shout out to him but he's after a long time engenamali ehlupheka ecela imali kubani behlupheka ngempela hayibo ungizwe behlupheka ay bafethu usebenzaphi musungongenslim usebenzaphi ungizwe besebenzaphi waqoshwa nini ukhosini phela bethola amagigi ungizwe nje ani ngoba amagiga abatholayo ilawo eindishi yabo taxi driver abanemali ke bambizeke ashayelwe indishi akashayelwe indishi uba part of nje uMC kanjalo kodwa ungizwe nje futhi for a long time engasebenzi uyaspana man phela simshayile useyazi ukuthi uyasebenza senento azoyithola every month leyizo lona ungizwe uyayikhulumela nje mfethu Pereza akanandaba ukuthi ubani yabo leyo but into engisho ukuthi uMacG usebenzini ukuthi amfake ngoba it's a beautiful thing uzoyikhonka eNatali
and ayikho into esingayenza ngalokho. We cannot take away that thing. Yeah. So sikhuluma ngale ndaba yokuthi fanele si-expand sebenjani. Asikwazi ukuthina uku-expand ngoba sigadene nje lana. Yeah. What's the future for Durban Online TV? I know that you said by the end of the year, ufuna ukuthi ube 100K followers. You know, is easy as a pipeline nje. Okay, Durban Online Podcast. It's a channel yam entsha, DOP, Durban Online Podcast. You can follow @DOP_online on YouTube. I know my social or Facebook nan you're not paying. Why? There's a reason why. Okay. You cannot trying to grow a channel most local and also my Facebook page for sec. You stick to one thing. One. So uzokhulisa nge-following yakho. I don't. Yes, I'm fond of Durban Online Podcast, the number one podcast in KZN, if not the world. Noma ngiqani admin nje, ngiqani admin I think. No, umusungidakela. Yasesiqedile manje sizozongijoyina abasimba. Ngiqani admin. Hayi, angifuni umuntu ozolokho ezohlanganisa izinto nami no admin labo no admin nami angidingi kwamina ukuthi ngibe ne-admin, mina ngibe admin. Yayibuza into esho ngiyabona ekhule ngechannel yakho. Mina ngizokhula ngechannel yami. Njengoba ngufly Fly motion. Noma vele bungayipush na investment Abengayipush. hayi mina ukuthi ngine strategy esisodwa mina ngiyenza i-podcast ngikhipha ama promo clip ku TikTok, that's it. Anginayo into yokuthi ayazi nina nisahlulwa, yazi nina othi nje nina nisahlulwa na coming up ngendlela enihlama ngayo coming up. Uyazi coming up ibaluleke kanjani umwenza episode iphele bese uthi during yazi ngiyazi ukuthi ngikwazi inqwaba abantu bala eThekwini abakwakusayimina kuphela inja. Cha ngoba ngakubona vele nakuba ngabubani umaqoqo naye khona ekhambe lapho ayishada. Ngiyakhumbula ikhambe ngapha. Ingakaphumi. Ngizolihlebela ngoba nezinalabo abanye bazosuke bayithathe le strategy. Coming up is very important. So kubona umuntu mescrolla lapha ku YouTube, mhlawumbe ikhesa imisekwena, thumbnail is very important. Yayibo ubonile ama thumbnail ami manje sihlama senje. Fanele i-thumbnail fanele ibe ne-question, ibe ne-drama, yabo ibe nento eziningi uthi yothi ngene. So ngenkathi esayibuza ukuthi ngene. Ngithi khesa la isamile bese kuvele kudlala i-coming up qala. Ithi wara but musupressa izoqala qala phansi. Yebo leyo. So Mark-G yena usenze njani? Mungena akanayo i-coming up, usethathe i-branding. Thatha i-branding qala ayifake yona ukuze ukuthi noma ngabe awuyibukanga i-episode kodwa kwi-branding ngenkani. So nisathula ama coming up guys. Yeah, but now ama podcast of it, I feel like ama podcast eThekwini awakabi free. Yabo nje asathuka mfethu phambi kwecamera. Yabo umuntu because vela lento vela kusho ukuthi ibhesha. Yeah. Speak your opinion mfethu. Yonke ebalekile ze podcast mfethu. Akekho umuntu ongakulalela opinion yakho yabo at the end of the unga understand ama rights of freedom of speech or freedom of expression. Ungayazi leyo nto ngeke uzukwazi. Yeah, because vele ukuthi uzoyigcina iclean naye ngibona ukuthi yasilimaza nama podcast ina we wanna keep our podcast to clean kakhulu in such a way yokuthi manje ngisho umuntu akasakunderstand ukuthi ithini kahle indlela lo muntu mindset yalo. I-podcast akuyona i-TV show. I-podcast ayikho ku channel ya TV Mzansi. Yabo. Actually it's Mina kunamanye ama tricks engiwaziyo that you need to know. Address that bit. Mase nilungisile futhi umadress futhi Kodwa ngiyabonga kakhulu bafethu, hopefully abantu bethu nabo ababuka le show yini banga subscriber mina and also ba subscribe na ku Durban Online Podcast. Akuzoba khona some groundwork yabo. Ziningi izinto ezizoba ama interview, ama collaboration. Ngiye nga interview umuntu ephesheya, umfana wasephesheya yabo. Ngabona ukuthi yo ngintsempuke manje yabo. So nje mina I'm in the new age ye podcast, hopefully so sihlangana. Labe seningitshela uthi le show yakhe avele ayizange ithole ngisho i-view eyo. We bazoyibuka kabi le amabhoma dedeliwe. nathi abantu basazosibona kuyo le Durban Online podcast.
Hayi. Because nami kuningi that I have to share mfethu. Yeah. I feel like engathi isikhathi manje where umuntu ngampela doesn't hold back futhi kwezinye izinto. Because akusizi vele yabo you hold back entweni engeze ukukhokhele. Ngcono khona manje mfethu just share your opinion udlule. Yeah. Sure. Mayi ngiyabonga bafethu. Ngicela ukuhamba. Hey la kudliwa, kuphuzwa amanzi. No amanzi nje lapha. Evati. Oh, sengikhohlile. Yeah. Speaking of Ivati, guys, thank you so much for Fly Motion Utafige, and shout out to Ivati Beverages, Usano Akumala for sponsoring, and also Fashion Culture for Utbasnigi Keep, which is where oh no, Sihle Wabiela La Panenanda. So Tina, the strategy we came up with is for every episode, because so we're collaborating with different clothing brands. Okay. So if there's a clothing brand for the upcoming podcast, please go since that's it. Keep us go guys. Shout out to Banbay. Yeah, sihle. Peace. Yeah, njengoba seshilo kusendi kusesenzile samthola uFly Motion afel for wasitshela igaqa negaqa. I think there's more sigaxaza kunje kuphela ke sishawe isikhathi. Kodwa ke usikhe echiliza lo uDark Ntombi ngicela ukhisi noma ehamba nonini. Please don't forget to subscribe, to like, and to comment. And futhi sazonika ke naye uFly Motion ukuthi asho amagama akhe ukugcina nokusibonga phela. Ukuthi iphela nini le out? Siyaphela. Intombi simcela ukhisa ngazi Manje yabothenza kahle ukuthi omunye ugqokisa ikipa mahala omunye utshela ukuthi utswepho la guys mina nje mfethu noma ungangifollow futhi second indaba yakho into engifuna nje ukuthi usupport each and every effort enziwa abantu abazama icontent njengama podcasters. Eyami podcast iDurban Online Podcast njengoba ngishilo ukuthi please cela and subscribe ningakhohlwa futhi commenta like as same as Nawi Popile. Yebo, shout outs.